Ngicela ukuqala ngokubingelela ngenkulu inhlonipho His Holiness Inkosi uShembe uNyazi lweZulu. Nobuholi bonke baleli bandla lamaNazaretha ngiyabingelela kubona. Ngibingelele nasezikhulwini zomnyango wami, inyango yami yomibili ezemfundo ephakeme nokuqeqesha kanye nescience. Ngibingelele wonke amakhosi akhona engiwabonile amanye nengawabonanga. Ngibingelela ngothulweni mina bohlanga. Ngibingelele ke ikakhulukazi nina nonke maNazaretha. Ngithi siyanibingelela kule ntambama namhlanje. Angazi ngagcina nini ukubona abantu abaningi kangaka. Nkosi yamakhosi ngiyavumelana nawe. Nabo bonke abanye abamenyiwe abakhona kanye nabeyindaba esithemba ukuthi ke bosho ukuthi baboneni bangafike bathi sibona abantu abawu100 phela. Kuyinjabulo kumina ukuthi ngibe nani usuku lonke namhlanje lokho ngifike ekseni ngakwazi ukungena enkonzweni yasekuseni nakuleya ntambama namhlanje. Ngibonga uNyazi lweZulu. Ngibonge nezodwa Mchunu Foundation isebenzisana nomkhulu nezikhulu zomnyango wami ukuthi benze imizamo yokuthi ngibe la. Into nje uma ngingabeka ingqikithi ukuthi mina njengomuntu ophethe lo mnyango ngizochaza nje kafushane. Into engiyibonayo ngoba abantu esibafuna kakhulu ukuthi bathola amakhono nokuyiqhubha ngemfundo yintsha yakithi. Ngoba yiyo esikhathazeke ngayo kakhulu. Bhekene nezidakamizwa enyihlele emakhaya nje isebenza. Okuyinto engakunika isithunzi nengakunika ithemba. Umnyango wami ke lo noma le minyango yami yomibili mangingayichaza kalula nje. Eyokunika amathuba amakhono wonke nje umuntu walelizwe. Owafunda esikoleni nongafundanga esikoleni. Owaphasa nongaphasanga. Masisho njalo kasisho ukuthi abantwana bethu abangafundi baphasa, sithi abafundi baphasa. Kodwa uma uqhubekile awangaphasa akho mgudu khona okulahla abantu dustbin umuntu ophilayo ngoba naka akaphasanga esikoleni. Akekho umuntu ongenaso isiphiwo inkolelo yethu thina siyilo uhulumeni nalomnyango. Umsebenzi wethu ukuthi leminyango yethu yenze isiqiniseko sokuthi umuntu ithalente lela nalo livele obala. Inkinga esinayo esibhekene nokuyixazulula ukuthi sifuna ukuthi kubazali kakhulu kunina niphelele la. Akusho ukuthi umntwana uma engayanga e-university kusho ukuthi sekuphele yonke into. Amanye amazwe bathatha kwabayishumi kuphela abantwana abayi-university. Abayisikhombisa bahamba bawufundela amakhono, bafundela ukwenza ugesi, bafundela ukuba omakanika, bafundela ukuba oplumber, bafundela ukuba oboiler maker. Zonke lezi zinto ezikwenza ungalambi. Uma umntwana nje ufundela ugesi awukwazi ukulamba. Ngisho ungaqashwanga ungayizamela wena uyitholela isikeqane sakho. Umsebenzi ke walomnyango wakho. Khona nomakanika abakithi abangayanga esikoleni. Kodwa banesiphiwo nje sokuthi imoto mayike yangena bayilungisa iphumhambe baleni. Sifuna ke nabo ukubathatha siyobanika isitifiketi ukuze bakwazi ukuthi babe awomakhenika abanesitifiketi ukuze ke nenkampani lezomshwalense njalo uma kushayisa imoto aziye enkampanini noma kubantu abamnyama baya kwabanye abelungu. Sifuna ukuyishintsha leyo nto ngoba kufanele ukuthi iningi labantu bakithi kube yile liphilayo nelikwazi ukuziphilisa. Lo mnyango wami kuphethe amanyuvesi. Lo mnyango wami uphethe amakolisi ezamakhono lawo sithi ama-TVET. Intshi yazi ukuthi ngikhuluma ngani uma ngisho njalo. Lo mnyango wami uphinde uphathe namakolisi lawa
okuthuthukisa imiphakathi abhekiswe kakhulu kubantu bakithi abangaqedanga esikoleni ukuthi bayiqhube ngasese bakwazi ukuqeda esikoleni noma uma ungasafuna ukuqhubeka esikoleni kodwa uma ufuna ukuthola ikhono la ukwazi ukulithola. Sifuna uma umama waphuma standard 5 esikoleni ufuna ikhono lokubhaka ukuze uyodayisa amakhekhe esikoleni esiseduze kwesakho ukwazi ukuthi ulithole lelo khono ukuze ikati lingalali ezike ekhaya. Omunye-ke amanye ezinye zezinto yilokho ekuthiwa amasitha kusho ukuthi inhlangano zikahulumeni zokuqeqesha noma ubani ofuna ikhono. Yingakho sizothi namhlanje intsha yakithi engasebenzi sicela ukuthi ingalilahli ithemba ibheke ukuthi kulomnyango njengowami kutholakalani. Kungakho besenamatende namhlanje la besithi intsha iye khona iyothola lonke ulwazi efisa ukulithola ukuthi njengoba mina ngibukeka ngiyisi-Aram nje senkosi yini into engingayenza ukuze ngikwazi ukuziphilisa. Nkosi yamakhosi, njengoba ngingena kula masango sasinenkhehla lapha kwaKhongolo sokwakuthiwa ubaba uGwale selashona elaliye lithi uma lifika endaweni enje ngiyayibona manje lalisho ngani lento likhumbule lela vesi eBhayibhelini elithi Mose khumula imbadada zakho ngoba le ndawo omkuyo uyingcwele. Nami ngiyikhishisiwe imbadada zami namhlanje ngoba le ndawo esimi kuyona eyenkonzo enomlando omude kakhulu usebenza nabantu bakithi. Nakuwo umbalwa ngoba nginaso isikhathi unyazi wezulu usengibekela indlela okuzokwenza ukuthi kube lula lento ngiyishoyo ukuthi yehle. Nazi izinto esiziphethe namhlanje siwuhulumeni njengoba sila. Okokuqala nje size nalamatende ukuzokhombisa intsha yakithi ukuthi ibheke ukuthi amathuba bangawatholaphi ukuziqeqesha ukuze bakwazi ukuthi baphile. Into yokuqala lesifike nayo. Into yesibili esifike nayo sizokhuluma nobuholi bebandla ukuthi imaphi amakhono enibone ngathi uma singawaphuthumisa mhlawumbe 4 noma 5 angaqala ukwenza umehlukwana kule ndawo yakithi esihlala kuyo ukuze sizothola indawo sizoletha isikhungo la sokwazi ukuqeqesha ikakhulukazi intsha yakithi. Sisakhe kube isikhungo esizobambisana phakathi kwethu siwumnyango kanye naleli bandla lamaNazaretha. Into yesithathu esiza nayo mina umnyango wami unezifundiswa futhi. Manje uma ngahlanganisa lezifundiswa zalomnyango wami nabadali impunga lezi engiyibonayo zalaza amaNazaretha kasibhale umlando waleli bandla. Ikakhulukazi esenikhulile nisaphila ningakahambi nolwazi olungeyusala namuntu uma ngabe lingaqoshwanga phansi. Futhi uma siubhala umlando wakaShembe singawubhali nje ngesingisi kuphela. Ofuna siubhale ngesingisi ukuze nabangaphandle bazi ukuthi niyobani. Kodwa siubhale nangezilimi zethu ukuze kukwazi ukuthi kucaciseleke ukuthi leli bandla liyini. Nanokuthi uma ubhala umlando kakhulukazi usuke ufuna ukubheka ukuthi iziphi izinto ezinhle ezingafundwa uluntu kuleli bandla lamaNazaretha. Enye into nje engiyibonayo la engimangazayo ngivumelana nenkosi yamakhosi. Angaze mina ngibona ukuyiphatha kahle kangaka abantu bebaningi kangaka. Ngihamba ngenyawo zami nje ziyezwela ngoba zisajwayele nokuhamba phansi but akhona oyedwa okuwangicibezela nje ucikishane ngakhala ukuthi kodwa ikhona nami unenzalo. Sikhululeke ngendlela eyisimanga la ekhaya okukhombisa lento ngesilungu okuthiwa i-discipline. Ukwazi ukuziphatha. Into-ke esifika nayo sesilitshelile nonyazi lwezulu ngoba sike seza ukuthi leli bandla linesifiso ngathi kungakhona umuseum indawo la ingavakashela umuntu afika buke abesazi ngomlando nanokuthi leli bandla liyini. Noma ke lokho umnyango ongekho ngaphansi kwami kodwa singakwazi ukusebenzana noministry kodwa
ukuthi kube khona indawana esiyitholayo la senze nje isiqalo sento okuthiwa museum wamaNazaretha wakwaShem. Ngiyayithanda-ke mina lonto ngoba njalo ngomgqibelo ekuseni noma ngabe ngisendleleni ngiyagijima noma ngabe ngisekhaya ngilalela le nkonzo yamaNazaretha emva kwa7. Namhlanje ngithe ngidriver ngiza la bengiyalela yona. Into yenza ngiyilalele kakhulu kunezinto ezenza ukuthi leli sonto noma leli bandla elinomlando ongaka ubani okhuluma ngalo ukuze laziwe hayi yini kuphela emsebandleni kodwa laziwe wonke umuntu nezinto ezinhle elizenzayo. Nazo izinto engiyiphethe ngifike nje la ekhaya ngoba angifuni ukuthi kube khona okusalelayo. Nako kokugcina ke engifuna ukukusho. Ayikho into engiyithandeke emva nje uma ngibona abafundi bamaNazaretha begqokiswa amajazi sebephasile esikoleni. Ngibabone begida impela ngithi hayi ke ezakithi ke lezi uma zigida kanje ugida ngento yaziyo nento okholiswe ngayo okukhombisa ukuthi ke njengohulumeni ningi kakhulu umsebenzi esesiwenzile ukuyisa esikoleni izingane eziphuma emakhaya ahluphekayo. Sinemali manje ngango-48 billion. Omkhulu nogogo abangangizwa ukuthi bathina bayobuza abazukulu ukuthi imalini u48 billion inqwaba yemali ekhishwa yilo hulumeni ukuthi akukho umntwana ozothi ehlakaniphile angakwazi ukungena enyuvesi noma angena ecollege ngoba nake ekhaya kuyashusha. Ngikhuluma nje kulonyaka support abafundi abawu1 million. Silo hulumeni abanye kokuqala emakhaya ukuthi ugqoke leli jazi akekho umuntu wakwaba khona emlandweni womndeni owake wagqoka leli jazi. Labantwana sesifuna bawagqoke lamajazi. Sizothi ke abantwana bamaNazaretha abangasalele emuva nabo ababe ingxenye yalabantwana esifuna ukuqhubeka ukuthi sibafundise ngalesikhwama sika NSFAS. Ngoba akho umntwana okufunakala asalele ngemuva. Ngibonga kakhulu unyazi lwezulu ukuthi livule iminyango la ngoba bebele ngafuna ukuvula iminyango bengingeke ngingene ukuthi lingenisa. Ungaze ngabona nensizwa yakithi nayo ngathi ibambe phezulu kuleli bandla kwaNzimande. Xakekile nje ukuthi ngavela ngabona yena kuqala nje kubo bonke labantu abakhona la noyisesho ukuthi ayigazi mpephethe. Ngicela ukubonga ke kunyazi lwezulu ngokungivulela kuleli bandla. Ngibonga amakhosi, ngibonga abefundisi, ngibonge zonke izikhulu zaleli bandla ngokuthi lisivumele ukuthi sizokwenza lokho. Noma inini ke ngiyazi inyazi lwezulu ukuthi akumenywe umuntu la ekhaya. Ngiyavuma nakade ngangifuna ukuza la ekhaya ngoba umnyango wami uthatha isinqumo ukuthi masifuna intsha asiye emabandleni. Ngoba amabandla iwona sakwazi ukucisha ibambe lenye intsha engabambekile. Ngoba kukhona nje inkosi yamaqadi besihleli nayo ngaphakathi ngikhulumela amagama anzima kodwa ke ndaba ezithi ngifuna ukuthi kuwena umyalezo lo nginika wona uthi wenze manje wenza kahle impela ukuthi ufuna ukuzofaka amakhono la ngoba sifuna ukuqeda amaphara. Uyabona lento yamaphara amaningi angaka logcina leli izwe ngisho umongameli eyiphara amaminister amaphara yonke into nje isiyamaphara. Sifuna ke namhlanje umyalezo ukuthi leli bandla lamaNazaretha lineqhaza elikhulu ekulibambeni ukuthi sinike intsha yethu amathuba siqede le nkinga yamaphara engaka esibhekene nayo. Ngicela ukuzibongela ngiphakamise izandla zidlula ikhanda. Ngibonga kakhulu nginifisela konke okuhle maNazaretha amahle. Ngake ngawuminister of transport. Ngicela ukuvumelana nonyazi lwezulu ukuthi engathi uma niphuma la limbani ngangaka niphindele emuva nifike nonke niphephile ngane zakwethu. Siyabonga kakhulu.